Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abasale beshaqekile abantu ezikhuleni zokuxhumana kuvela indaba ezishiye bebambo ngezansi ukumiswa ngomshado wesilo nowasejozini. Nginibingelele ngiphinde nginamongele ezindabeni zezwe igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Abasale bebambe ngezansi abantu kuvela indaba ezibashiye beshaqekile zokumiswa ngomshado wesilo uMisizulu kaZwelithini kanye nowasejozini uMamnyeni. Kubikwa ukuthi kawusekho umcimbi womshado kaNomzamo Mnyeni nesilo uMisizulu. Umakoti omdala wesilo uNtokozo kaMayiselo kubeka ukuthi ufake izincwadi enkantolo zokuvimba lo mshado. Lo mshado obolindele ukuthi ube ngomhla ka26 kuyo lenyanga kubeka ukuthi ke awusezo ukuba bikho akwaziwa ukuthi uzozube khona nini ngenxa yezinxushunxushu zangaphakathi endlunkulu. Ubonakale incwadi ezikhuleni zokuxhumana eqinisekisa ukumiswa komshado ngezizathu ezithile zomndeni. Kuphume incwadi evele ofisini lesilo eqinisekisa zona lezi ndaba zokumiswa kwawo lo mshado ngezinxushunxushu zomndeni ezithile. Kubeke sekuvela nestatement sokuthi uMamnyeni uzobe sephucwa ke ezokuphepha kanye nazo zonke inzuzo zokusondelana nesilo. Abantu ke basale beshaqekile ezikhuleni zokuxhumana njengoba bese bevivile ngawo lo mshado bususeduze ngayo ukuphela kwenyanga kaJanuwari. Kubeka ukuthi ke akwaziwa ukuthi uzobe usuhlehliselwa inini. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezikhuleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Advocate Minenhle Ngubane uthe ngimile nokaMayiselo wabesefaka ke ama-emoji enhliziyo zothando kanye ke nezandla ezijabulayo. uEmma Z Music uthe abantu besimame sekuyini enijabulelayo uma sezimbhedela izinto umakoti engani nanijabulela nethi silindoda emadodeni ngenkathi sikubingelela ukukhuluma ukuthi sithatha umuntu onezingane zenye indoda senimjikele manje umakoti ningamaxoka. Ukhulekani phakathi uthe kodwa ke ibhlungu lento yokusikazwa ngomshado isilo kanye nendlunkulu yonke abake behlale phansi benze izinto ngendlela. Kubhlungu ukubona indlunkulu itrenda ngezinto ezingayiniki isithunzi. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kuyi-comment section. Mina nje ngintathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.